Thula kubazalwane. Thandwa zami, ngiyayithanda izifundo zanamhlanje. Bengifisa sibuke ivangeli kanye nencwadi Apostoli Paul ayibhalele uTimothy. uJesu evangelini kunembuzo ayiphendulayo. Ukhuluma nabantu abayitshela ukuba bangcono, abazibona bengcwele, abazibona bengafani nabanye abantu, abazibona bona bephakeme abanye abantu ebabukela phansi. Usinika umzekeliso weinsizwa ezimbili. Eyokuqala ingumfarisi, eyesibili umthelisi. Lena engumfarisi igama layo liyasisho ungumfarisi ilaba abahlala ngancanye, abazibona bengcono kunalaba abanye. Le ndoda iyakhuphuka iya kuJesu ebese ifike ethempelini ithi, ngiyakubonga Baba ngoba mina angifani nabo bonke labantu. Ethi mina Nkosi angizenzi zonke lezono abazenzayo ezifana nalomthelisi. Futhi mina Nkosi ngizila ukudla kabili ngesonto. Mina Nkosi ngikhuleka ngaso sonke isikhathi. Lensizwa iyokhoshela uNkulunkulu, iyomxoxela uNkulunkulu ngento eyiyona. Lento inkumbuza intshumayelo eyake yashiwo uFather uNkululeko Meyiwa. Kwakunompristi owayishumayela. Njalo uma eqeda ukushumayela kwakhona umama owayephuma kuqala aye kubaba athi, Father wazoshumayela kamnandi namhlanje. Athi baba, ngiyabonga mangishumayele kamnandi Mrs Smith. Yini oyithandile ngentshumayelo yanamhlanje? Athi Mrs Smith, baba ushumayele kamnandi. Ngiyazi ukuthi nabakaKhumalo bayizwile lento bekumele bayizwe namhlanje. Nangesonto elilandelayo umama uyena oqala
ophumayo baba wazoshumayela kamnandi. Yini oyithandile Mrs Smith? Athi ngiyazi ukuthi abakwaNgcobo bayizwile lento ebekumele bayizwe namhlanje. Aphinda abuyele ngesonto elilandelayo, afike lo ma ekhala minyembezi, athi kodwa mntakaNkulunkulu waze washumayela kamnandi namhlanje. Ufata athi nangu yakhala, mhlawumbe khona okumthintile. Athi ngiyajabula ukuba le ntshumayelo yakho ishilo namhlanje, ndodakazi yami ibikhona ngoba ibidinga ubizwe. Nakanjalo ngesonto elilandelayo, ufata athi meyesontweni abekho bonke abantu kodwa khona uMrs Smith. Bese ethi ufata namhlanje lamanqamu ngizoke ngikhulume noMrs Smith. Ashumayela ubaba, ashumayela ubaba, ashumayela ubaba. Mrs Smith umbone lokho ecikazisa ikhanda ethi maliphuma imisa aye khona uMrs Smith. Athi kodwa mgcotshwa kaNkulunkulu, yini leno yenzayo? Athi ubaba kwenze njani Mrs Smith? Athi ngiyakubona baba ukuba uyaboniswa kunezinto ezishilo. It's only a pity ukuthi abantu abadinga ukuzizwa bebengekho emiseni. Kwesinye isikhathi thandwa zami nami I think sinjalo. Sihlezi sibuka amabala namamatha kwabanye abantu. Sihlezi sibuka ukuthi nangu odinga ukuba aguquke, nangu odinga ukuba alungise izinto zakhe. Kodwa le nkonzo kumina ingifanisela nomthelisi okuyena ozilahlayo. Uthi inkosi angihambanga kahle phambi kwabantu, angihambanga kahle, angenzanga nokuhle nokuthandekayo emehlweni ami. Ngathi inkonzo yomthelisi kumina inkonzo yokuvuma amaphutha ami. Khona umkhuleko enguthandayo othi icala lami, icala lami, icala lami elinzima. Uma uya ka-AA laba abakhuluma nge-Alcoholics Anonymous, kune principle noma steps sokuqala engisithandayo. Igama lami nguThembelani wakwaNgcobo and I'm an alcoholic. Admitting I have a problem with alcohol. Wonke umuntu o-attenda lo mhlangano or any recovering alcoholic ukuze akwazi ukusizakala kumele amele iqiniso lokuthi nginenkinga ngotshwala. Istep esilandelayo ukuvuma ukuthi alcoholism is a disease and it has power over me. Ngidinga uNkulunkulu noma okunamandla ukuze ngikwazi ngiyeke ukuphuza utshwala ngalolu hlobo. But so too nasempilweni zethu, we need to admit I have a problem. Ayida ngolaka, ngenhliziyo embi, ngamagqubu, ngokuthetha, ngenzondo, ngokubukela abanye abantu phansi. Whatever you are going through, whatever you struggle with, the first step to healing, to admit, nginenkinga. Angikwazi ukuhlala ngakhulumi kabi ngabanye abantu. Ebese ngithintwa ivangeli la umthelisi ethi Nkosi yiba nomusa kumina ngoba ngikonile. Sifundweni sesibili Apostle Paul ubhalela uTimotheyu 2 Timothy chapter 4. Lana sinikezwe from verse 6. Kodwa ngiyacela manisemakhaya niqala ukufunda from verse 1. 2 Timothy chapter 4.
umpostoli Paul kuTimothewu uthi indodana yami phambi kaNkulunkulu naphambi kwaJesu Kristo ngiyakucela ngiyanxusa ukuba ukhulume iqiniso. Shumayela iqiniso kukuhle noma kukubi, kuthandeka noma kungathandeki, kodwa ulimele iqiniso. Le nkonzo ngiyayithanda ngoba kwesinye isikhathi akuve kulula ukuba yiphiqiphiqi, akuve kulula ukuba inyoka, akuve kulula ukuba igundane umaluma aphephethe, akuve kulula ukufuna ukuthandwa yilona ngegama likalona, akuve kulula ukuba umxabanisi. Kodwa uPawuli namhlanje uthi kuthina njobesho kuTimothewu uthi anike nifunde ukumela into njengoba injalo. Uverse 6 uyangithinta uthi bheka impilo yami isifaniswa nomhlatshelo. I'm being sacrificed. Kodwa ngimbuka umpostoli Pauli exoxela uTimothewu uthi mntanami sengizofa, mhlambe mntanami sengikubhalela le ncwadi okugcina, kodwa kunamazwi angithintayo uma ethi ngikulwile ukulwa okuhle, ngiqedile indaba yami, kodwa ngugcinile umqhele wami nokholo lwami. Into engithintayo ukuthi, have you fought a good fight? Makuthiwa namhlanje uNkulunkulu uyasibiza, can I stand before God and say, Lord, I've given my best? Makuthiwa namhlanje uNkulunkulu uyasibiza, can I stand before my family ngithi ithandwa zami nginenzele konke obekusenhlizweni yami? Makuthiwa namhlanje uNkulunkulu uyasibiza, zingaki izinto that we have left hanging singayilungisanga? Umpostoli Pauli ngikulwile ukulokuhle, ngiqedile ibanga lami. Uthi noma manje sengathathwa ngibuyiselwe uNkulunkulu, akukho engathi angikwenzanga. Yangithinta le nkulumo ngoba kwesinye isikhathi abantu abaningi bakhohliwe ukulungisa izinto. Sinake ukwenza ongenasikhathi, sakhohlwa umkhuleko omuhle wamaRoma othi ngiyazi ukuthi ngiyakufa. Uma kuthiwa ukufa uyasifica njengomndeni, are we at peace with one another? Siyokwazi nje nokungcwabana. Makuthiwa ngiyafa njengamanje, am I at peace with myself? Ngiyokwazini ukubonana noNkulunkulu? Makuthiwa uNkulunkulu uthatha umoya wami, abantwana bami bangakwazini ukuqhubeka basho ukuthi ubaba, uma, ugogo, umalume has done everything, noma sengahamba ayophumula? Ndlovukazi yezulu ayibenathi isibusise sivikele isikhanyisele, nguyise nendodana nomoya ocwebileyo. Amen.